Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyaxoxa futhi. We guys, khona okunye osekuvela. Lokho okuvelayo umbuzo ukuthi what if uMakhwela uzizwa ngendlela efanayo nale uMakhumalo ayezizwa ngayo ku season 1 kwi-episode yocu. Ngizama ukuchaza guys because akusibona kuphela abantu abazi isiZulu ababukela le TV show. Ucu ubuhlalu obenziwela i-boyfriend inikezwa i-girlfriend. Lolu uphawu lokuthi sebeqomene or seqonyiwe. Lolo buhlalu lobo-ke. Ku-season 1 episode 5 ubaba uMseleki ucela amakhosikazi akhe lawo 4 kuMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabe baya komunye umama ukuze beyofunda nje izinto eziphathelene ngesintu, ngokugana, lezo zinto lezo nje. So baqala lana-ke ukushela nokuqoma nobuhlalu ukuthi bakhiwa kanjani ucu. Uma-ke sebekhombisa umama lo ochazayo, uMakhumalo ohleli eduze kwaMacele, ngale ekuqaleni uMangwabe. Ngifuna ukubona ukuthi uMakhumalo ayiseduze kanjani noMacele esho lento ayisho. Mase-ke umama ebakhombisa-ke ubuhlalu ukuthi nabo ubuhlalu khona obumhlophe, khona obumnyama, ucu-ke lenziwa kanjani, lugaqwe-ke i-boyfriend. Uthi-ke uMacele ukuwe wayazi ngalento yocu, ngabe walenza. Futhi maselenzile ucabanga ukuthi akekho ayizo-replace or alikhiphe a-replace olwakhe. Ayinqake kuMakhumalo leyo nkulumo athi ukube walifaka uMacele noma bengeke beze belikhiphe kodwa beluzongena olwakhe esikhulumela yena. Angithi ayizwa into. Mina ngibuza ukuthi awucabangeni ukuthi noMakhwela mhlampe naye ufila into efanayo naye usho kanjalo. Wathi-ke uMacele kodwa wayengeke afike nocu lwakho kimi. Shuthi noma eselifakile uthi uMacele ubezomhlonipha yena uMseleki alikhumule olikaMakhumalo. Wathi uMakhumalo mhlampe bekuzoshintshisana ngey'nsuku ubezolifaka ngokuthi usuku labani. Ithini-ke into le? Ilento engifuna la niphendule ngobuqiniso hayi ngobuxoki. Ngoba manje mase eyilula uMakhumalo le ndaba uthi-ke uMacele engacabanga ukuthi bebengeke beze bemqome bona uMseleki, bebezofike bemqome sebebona nokuthi uqonyiwe. Yila esechaza khona kuMakhumalo eseyedwa waze wahleka futhi wathi ubezolifaka phezu kwalokho oselifakile kuqala. Lokho kangithi sikhuluma ngento engakhiwanga kodwa i-reality iyona leyo ukuthi bazile ngoba uMangwabe wazi wathi mhlawumbe olwakho ngabe selwakhipha. Macele kuyashesha ukukuzwela umoya wakhe wawusuphakama-ke khona lapho yabuye yehla-ke inkulumo ukuthi yeni laphaya eceleni udlala uCandy Crush. Kodwa nayo into engichazela yona uMakhumalo noMangwabe noma uMangwabe-ke engakuvezanga ngendlela uMakhumalo akuveza ngayo ecacisa ukuthi ngisho kusewubegaxe ngake ucu besofike silifake, bengizofike ngilifake ngoba amazi kaMakhumalo. uMangwabe yena uthi beluzo-replace olikaMacele. uMacele uthi inkulumo asiyivale ngokuthi ubengeke afike nocu lomunye endlini yakhe. uMakhwela-ke lo esikhuluma ngaye manje number 5 ngoba manje senisemzweni yokuthi uMakhwela uthini. What if naye ucabanga kanje number 5 ngoba vele uMakhwela i-TV show uyayazi kanye nathi, and makuwukuthi kuyiqiniso ukuthi ubaba kanye noMseleki esikoleni esisodwa kusho ukuthi nje kubo kuqale kwathiwa hawu nangu uMseleki sebeku-TV show uyabo, nobaba esho ukuthi hawu nangu classmate, kodwa wazi uMakhwela ukuthi khona abanye njengoba noMakhumalo esho kuMacele ukuthi kodwa bengizolifaka
okusalayo. Nijaja ngokufana lento noma nijaja ngokuthi uMakhwela animazi noma nijaja ngokuthi uMacele ojabule kule season? Ngoba hayi bo Macele. Guys, ngicela ngixolele uMacele uyangihlekisa. Iphathi engihlekisa ngayo yonke into yakhe ukuthi ekugcineni ngakho konke umsele kuhusband wakhe. Le uhusband wakhe lo abuya ngafuni ukuthi kuxutshwe kufakwe isithembu, afuna ukuthi amkhiphe kwisithembu amhlukanise, yena abe nomshado ohlukile mase kuba khona isithembu. Ileyo phathi engihlekisayo. Mina sengibuza ukuthi ke niyacabanga na ukuthi uMakhwela naye ucabange kanje ukuthi ke vele bakhona kodwa akusiyo indaba yami. Akahlebanga futhi uMakhumalo washo nje ibasho la ehlombela amacele, waze kuMacele washintsha umoya wakhe wathi into engishoyo ukuthi ubengikaze afike nalo endlini yami, ubengeke efike kimi noculo wakho. Ngabona la kuthi siyakhala la. Umayeni kongaphawulanga wayesahleli ku-Candy Crush. Umayeni ku-season 1 wekazi ngicela ukutshela ukuthi ubengalivusa ikhanda. Ake sabathi isithembu senjani bengalivusa ikhanda umayeni behlele ebuka phansi noma ekhuluma nomsele kube ebuka phansi. Kwasuswa ifone kwakhishwa iduku ekhanda. Hayi sinomunye umayeni kodwa ngifuna uqamba manje ngithi angimthandi, ngiyamthanda ke kakhulu lo okhulumayo ngoba sisiyabona ukuthi hayibo kanti bayakhohlesana abantu. Kanti iy'moto lezi zacishe zenza iSouth Africa yonke yakholelwa ukuthi isithembu si-right. Kanti iy'moto ezokuthi nje ungene uhambe uye la uyakhona, imizwa yakho kusazodilwa nayo. Niyamuzwa kodwa lo baba esethi kuMakhwela etshela uMacele akangangikhumbuli. Kanti vele into yalana injani? Ushadela ukuthi ungafili ngoba usethi hawu indaba yokuthi ungikhumbule usazofunda. Izofunda ningani? Ngoba phela mase kuwuye uhusband wayo lo fanele inamathele kuyo. Uthi ke hawu uyangikhumbula, hawu uyahleka futhi. Uqala kanjena-ke ufike ongaphandle amncenge ngezinto amncenga ngazo mase phakathi usezomtshela ukuthi phela isithembu lesi. Kodwa uzoba yini uMakhwela? Siyabona into yakhe yokuthi nabo vele bafika emva kwabanye, yabo leyo mentality leyo. Kodwa uzoba yini masebhekene nezinto ezenzakala khona? Ngoba manje buka nje esiphakhe sebeme phandle bakhuluma ngaye. Naye futhi wegazi ngabe yenziwa yini lento ukuthi umuntu imibuzo ayibuze late engayibuzi nje kuqala. Ngoba nanguMakhwela usedito ukuthi kanti yindaba sizoba omama Mseleko kube kukhona esinye isibongo. Ithini indaba yalesibongo? Asebeyamhleka ke bayamhleba. Uthi uMseleko usheshile ukungikhumbula. Usazofunda. Lamakhosikazi amanyadenge kwemalo. Hayi, ngengizosho lokho engikushoyo ngidlule. Akukho okuningi sengikhathele nami ukuyema kodwa season 8 hayi ungibhorile angifuna uqamba amanga kodwa ke at least ufikile uMakhwela number 5. Sesilindele ukubona ukuthi kunyakazwa kubhekwaphi. Ngempela yini yena uyohlala kule ndlu le okwathiwa indlu yamamkhulu. Uyohlala endlini enkulu la kuthiwa akekho unkosikazi oseke walala khona kuyoqala ngaye. Makhwela kwase kuqala izinto ezintsha ngaye. Yena siyolala endlini engalalanga abanye. Hayibo. Ningahlebi, angibathanda abantu abahlebayo mina. Ningahlebi. Yindaba yena yolala kule yandlu. La kuthiwa akase ilale, akasilale amanye amakhosikazi asemzumba. Uyena unkosikazi wokuqala ozoyolala kuyo. Sezwa ngosisi kaMakhumalo ethi hayibo yena ezothola i-treatment kamamkhulu ngoba phela kule yandlu yindle enkulu. Yini naba bengamakhelanga ngisho 1 room bemlalise kule ndlu abanye abangalalanga kuyo? Hayibo emzumbe. Hayi baba yini we guys.